Bakwethu siyathokoza ukudibana njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke. Buza iBhayibhili likuphendule. Thanda ukubonga eh elikuletha kithi abaningi bayasitshela ukubana uhlelo luyabaphathisa. Kuyasithokozisa khona lokho kakhulu. Ngithanda ukwamukela abafundisi bethu ababili impofu zombili ezihanqe indlovu. Ngithanda ukubana banike leli thuba ukubana basamukele basibingelele ngamafitshane. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu lwayona liviki. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo lapho esifunda khona ilizwi likaNkulunkulu, sibuza iBhayibhili lisiphendule. Okhulumayo ngumfundisi u-OB Mpofu. Siyabonga bafundisi, balaleli ezami inombolo zocingo. Mina ngumfundisi u-S Ndlovu maviki wonke. Ezami inombolo zocingo u-071 844 ku-up 071 844 nxa utshayela ucingo 078 620 4000 078 620 4000 ngiyaziphinda nje ukuthi uh, sizijwayele bafundisi Kasingeneni endabeni yethu yosuku lwalamhlanje. E, indikimba yendaba yethu ithi uJesu lemithetho elitshumi. UJesu wayiphatha njani imithetho elitshumi? Ngoba sizwa abaningi besithi bona a ah, uJesu kazange abe lendaba lemithetho elitshumi, waletha imithetho emitsha. E, iBhayibhili lithini? Ake silibuze iBhayibhili. Siyabonga. So sizasungula lapha ngombuzo owabuzwa uJesu. KuMateyu ngu-22 ivesi ngu-34 sisiya ku-40. Kodwa ngizaqalisela kuvesi 37. Yeah. Ithi yona uJesu wathi kuye, "Wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke langomoya wakho wonke langengqondo yakho yonke. Yiwo lo umlayo omkhulu lowokuqala. Owesibili ufana lawo uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Kuleyo milayo emibili kumiswe umlayo wonke labaprofethi. So uJesu lapha uyasivezela ukuthi injongo yomlayo luthando. Kumbe ngithi mina umlayo weyeme esisekelweni esiluthando ngoba uNkulunkulu uluthando. So imilayo ifinqwe yaba semicijweni emibili kumbe yaba kumaqembu amabili. Imilayo yakuqala ithi thanda uNkulunkulu. So imilayo engu-4 eyakuqala ikhuluma ngothando lomuntu kuNkulunkulu. Imilayo engu-6 yokucina ibisikhuluma ngothando lomuntu kumakhelwane kumbe komunye umuntu. So injongo yomthetho luthando, yikuthanda uNkulunkulu sigcina imilayo yakuqala emine, lokuthanda umakhelwane sigcina imilayo yokucina eyisithupha. Mfundisi, kutsho ukuthi-ke eh singakhangeli umlayo njengento ewomileyo eqinileyo engenathando angazi ngubeke njani. Singakubeka ngale indlela. Ah. Uye sikukhangele ngani isithwalo esingela sitshebo. Yeah, sikhangele umzali. Umzali uyafaka umthetho ngikhaya. Umzali uyabe efakele umthetho abantu abakhe ngoba uyabathanda. So ifoundation yomthetho yikuthanda abantwana lokubavikela ukuthi bangalinyazwa izitha. So lo Nkulunkulu laye unjani? Unjalo. So imithetho kaNkulunkulu yisitshwala esihamba lesitshebo esimnandi esiyenza ukuthi umzimba wakheke umuntu aphile ngoba yimithetho yokusivikela lokusiphilisa kuhle sithandana sithanda uNkulunkulu. So akumelanga siyikhangele njengento e, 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 encindezelayo. Yes. Kulomthetho bafundisi okuthiwa ngumthetho uJesu okuthiwa ngumthetho omutsha. Angazi uthola ngaphi? Siyabonga mfundisi. Yeah. Umthetho lo okuthiwa ngumthetho omutsha siwuthola encwadini kaJohani sahluko ngesika 13 ivesi linge lika 34. Aha. Ngizafunda lapha ithi yona ke ngilinika umlayo omutsha okuba lithandane. Yeah. Njengalokho ngilithandile mina. Lani lithandane. Aha. Sinanzelela ukuthi uthi ngilinika umlayo omutsha. Aha. Kodwa ngifuna ukuthi kucace ukuthi ubutsha balumlayo kayisikho ukuthi uwehlukene lemlayo elitshumi esikhuluma ngayo. Ubutsha bakhona buza ngendlela uJesu acasisa ngayo ukwenzela ukuthi abafundi bakhe bazwisise. Singananzelela uMateyu uJohane nguchapter 13 uvele lapha uJesu wayesekhuluma ngokuzinikela kwakhe sevalelisana labafundi bakhe. So uyabatshela ukuthi ukuze abantu balazi ukuthi lingabafundi bami kumele lithandane njengalokho mina ngenza njani ngalithanda. And singananzelela khonapho ugcizelela yona lana imithetho esesigabeni sesibili um kusukisela kumthethweni wesihlanu usiya kumthetho wetshumi. Ye mfundisi, abanye bathi bona phela nxa umthetho lo mutsha usuthatha indawo yemdala, nxa singancedisana khonapho ukuthi nxa kuthiwa khona mutsha, ukutshoni ukuba mutsha kwalo mthetho? Kutsho ukuthi uthatha indawo yomthetho emdala, wengeza kwemdala elitshumi, kutshoni ukuthi mutsha? Okay, ya mhlawumbe singakhangela lapha egameni leli lokuthi ubutsha. EBhayibhilini kulamagama angaba phose mabili asivezela ubutsha. Elinye liveza ubutsha mayelana lesikhathi, ukuthi into le intsha ngoba kukhangelwe isikhathi. Then bese kusiba lobutsha obuveza mhlawumbe ukuzwisisa okutsha. So uJesu igama alisebenzisa lapha nxa esithi umlayo omutsha ligama eliveza ukuzwisisa okutsha. So uJesu katsho ukuthi selahla imithetho emidala kumbe selahla imithetho elitshumi, kodwa uthi seletha ukuzwisisa okutsha abantu akade bengelakho, ngoba uJesu engakachasisi umthetho bona bebengakuzwisisi ukuthi umthetho ukhuluma ngothando, ukhuluma ngokuthanda uNkulunkulu, bebekuthatha njengento yokuncindezelwa, njengento yokuhlukuluzwa. So uJesu nxa esithi ngiletha umlayo omutsha, utsho ukuthi ubutsha bokuzwisisa ukuthi umthetho lowana kade uvele ukhona, kumele libe kwazi ukuthi ngumthetho wothando, wokuthanda uNkulunkulu lokuthanda omunye womunye. Mfundisi, khonapho uthi usincedise ukuthi entshumayelweni yentabeni laphayana kuhambelana ngaphi le mithetho elitshumi? Siyabalaleli, intshumayelo yentabeni esikhuluma ngayo itholakala encwadini kaMathewu sahluko sika-5 uziye kuma kwesika-7, intshumayelo kaJesu entabeni laphana. Kuhambelana ngaphi le mithetho elitshumi? Siyabonga. Lokho kulandela umcabango wona lo ukuthi uJesu kasusi imithetho, kodwa uletha ukuzwisisa okutsha, uyajulisa ukuzwisisa, uchasisa kabanzi ngokujula kwakho. Yikho lapha-ke kuMateyu ngu-5 ivesi ngu-17 lo-18, uJesu ufaka i-command lapho kuthiwa yi-negative command, uthi do not. IBhayibheli lesikhiwa itsho njalo, uthi lingathi ngizochitha imilayo. So i-command yinto okungamelanga kufana lemasotsheni, xa kuthiwa uyakhomanda kawunegotiate. So uJesu uthi indaba yokuthi abantu bathi imithetho siyasuswa akumelanga kube yinto enegotiathwayo, ngoba kazanga kulanda khonokho. Uthi akumelanga vele kufike lasemcabangweni yethu. Yikho esithi lingathi kumbe lingacabangi ukuthi ngizechitha umlayo labaprofethi. NguMateyu 5 ivesi ngu-17 lo-18. Uthi yena ngizanga ukuchitha, kodwa ngize ukugcwalisa, ngoba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu lomhlaba kakusoze kudlule ibadlana libe linye ngabe lechatshana libe linye lomlayo, kuze kugcwaliseke konke. So ukugcwalisa uJesu akhuluma ngakho lapha kumele Ungakadluli mfundisi, uncabalaleli bayadinga ukwazi ukuthi ichatshana leliyana kumbe kunjengo-ayi omncinyane, ibale u-ayi a e i, ukuthi okulichatha lokhona kubekwa Ye ofana le-full stop, ukuthi ungabhala u-ayi lapha usukufaka khona. Yikho uJesu akutshoyo khona lokho, ukuthi okuyi-size, okuyinto kokana the smallest, okuncane kwakhona, uthi akuyenzi ukuthi kunjani kukhitshwe. Ye, ngoba ngolimi lweBhayibhili kuyabe kusitsho into enkulu khona lokho okuyinto. So uJesu uthi akukhutshwa okuyinto lokhuyana. So lapho uzama ukuveza ukuthi yinto emqoka okunganani, ukuthi akumelanga abantu badlale ngayo. Yes. So okunye laphana esikutsho ukuthi nxa uJesu sithi uzogcwalisa, katsho ukuthi yena uyasusa umthetho, a kodwa uthi yena uzochasisa ekade kuvele kungekho kumbe kungazwisiseki ebantwini. Katsho ukuthi yena sesusa umthetho ngoba yena sekhona umthetho kawusekho. Uthi yena hayi, mina ngifuna ukuthi ngiliyenze lizwisise ngcono lokhu kade lingakuzwisisi, ngizokugcwalisa ingcazelo kumbe ngizonika ingcazelo ejulileyo okwedlula le kade livele lilayo lina. Abanye bathi phela mfundisi, nxa ethi uzogcwalisa, uthi yena sengumthetho, umthetho kawusadingakali ngoba yena sengumthetho. Engxenye ukuncedisa khonapho mfundisi, iBhayibhili lesikhiwa uJesu uthi I have come to magnify. Ngikhumbula okuyisibukwana lokhuyana okusetshenziswa kuma-library, kuma-laboratories, nxa kulamagcikwane esingeke sawabona ngamehlo, sisebenzisa khona ukuze sibone okungamagcikwane okungabonwa lilihlo lomuntu. So nxa uJesu esithi ngize, I have come to magnify, uthi ngize ukuzakwenza ukuthi umthetho ucace lapho ngani ukhanye kakuhle, ubonakale, uzwisiseke. Siyabonga mfundisi. Siyabonga. Khona phana sike siyithathe khona phana. So umagnifya njani uJesu imithetho leyi? Yikho lapho sesiya kuMateyu ngu-5 verse ngu-21 isiya ku-26. Uthi yena lizwile ukuthi kwathiwa kwabasendulo, ungabulali, ilowo lalowo obulalayo uza kuba lecala lokuthonisiswa. Kodwa mina ngithi kini, ilowo lalowo othukuthelela umfowabo uza kuba lecala lokuthonisiswa, lothuka umfowabo uza kuba lecala emphakathini. So uJesu uthi yena lina ekade likuzwile lokhuyana. Eh. Singathi thina ngokuphezulu kwakhona, Eh. kodwa mina sengilinika okujulileyo kwakhona. Lezwa kuthiwa, kodwa okujulileyo nanku. Lezwa kuthiwa obulalayo uza kuba lecala, kodwa mina ngithi ozondayo vele usevele selecala. Ngenxa yani? Ngoba isono vele siqalisela ngaphi? Enhliziyweni kumbe engqondweni. Yikho yini imfundiso okuthiwa the latter kumbe the later of the law and the spirit of the law? Kunjalo, ukuthi kusokukhulunywa ngokuthi umthetho ukujula kwawo kumbe umcabango wawo ngokujula kwawo, hatshi ukukhangela okwangaphandle. So ngoba isono vele siqalisa ngaphakathi. So uJesu uthi yena nxa usuzonda umfowenu, anti uyabona ukuthi ukuzonda lokuthatha isando uchaya umuntu, ukuthatha isando uchaya umuntu, uyabe usuvele usukhatshana. Kodwa uJesu uthi hayi, vele akuqalisa ikhatshana, uqalisa phakathi, uqalisa ngento yona leyo ongayiboni ngathi incane engaphakathi, ngoba vele isono siqalisa ngaphakathi. Uhlale sisuphuna impande. Ye, uhlale usuphuna impande njengesihlahla. Anto konke isihlahla vele nxa silohlupho wena nxa kumbe ungasasifuni kumbe siphambanisa amagetsi, ngiyambona ezinye izihlahla ziyaphambanisa amagetsi kumbe intambo zefoni. Awuthi wena hayi, isihlahla lesi yekela ngihle ngingavele ngiyesiqumaquma phezulu, sizahle sife. Siyahluma futhi. Siyaphinda sihlume futhi. Kodwa nxa ungasasifuni isihlahla, kumele utshaye uze ugebhe impande. Abanye vele bayagebha impande, ahle agebhe impande, asiphuna asisaphinde sihlume futhi. So uJesu lapho uveza impande yomthetho. KuMateyu khona phana ngu-5, ivesi ngu-27 usiya ku-30, uthi yena lezwa kuthiwa ungafebi, kodwa mina ngithi kini, ilo lalo okhangele owesifazana amkhanuke usefebile laye enhliziyweni yakhe. So uJesu lapho uthi hayi, indaba yokufeba asosenzo kuphela esenziwa ngokusegcekeni kumbe physically ngesikhiwa, kodwa uthi yena kuqalisa enhliziyweni. Ungabona owesifazana umhawukele, ufisa ukuya la emacansini, uJesu uthi yena usulecala. So uJesu lapha uyajulisa umthetho kakhulula ukuthi athi yena hayi, sokulula abantu sebengaziphilela umathanda, kodwa uyenza kujule ngamandla. Yes. Ngoba umfundisi, nxa ukhuluma kanjalo, kusho ukuthi isono kumele sihle siqalise ukumiswa engqondweni. Ye, yikho lapho kumele sihle sisitshunwe khona, Simele sisitshunwe ngoba yikho kule engqondweni. impande yaso khona. Ye. Kunjalo. Isenzo sesilandele okusuka okusuka engqondweni. Engqondweni. Hayi, siyabonga bafundi. Singathini ngemicabango evele engqondweni? Siyabonga, mfundisi. Umcabango ofananayo. Selula umcabango ofananayo wemicabango engahlambulukanga evela engqondweni. Sizafunda kuMathewu ngu-5, ivesi ngelika-33 sisiya kwelika-37. IBhayibhili lithi lona, lizwile futhi kwathiwa kwabasendulo, ungafungi amanga, kodwa gcwalisa izifungo zakho eNkosini. Kodwa mina ngithi kini, lingafungi lakanye, loba izulu, ngoba liyisihlalo sobukhosi sikaNkuluNkulu, loba umhlaba, ngoba uyisigcabha senyawo zakhe, loba iJerusalema, ngoba lingumuzi wenkosi enkulu. Ungafungi ngekhanda lakho, ngoba ungelwenze unwele lalunye lube mhlophe ingabe lube mnyama. Ilizwi lenu kalibe njengalokhu, yebo loba atshi. Okudlula lokho kuvela komubi. Ngamanye amazwi, lapha siyakubona ukuthi uJesu ucaphuna futhi emthethweni elithumi eyiyo esifunda ngayo. Umthetho wakuqala wokufakaza amanga uhambelana nomthetho wesitheni, bese kusithi lo okufunga ngalokho okusezulwini uhambelana nomthetho wesithathu. So uJesu nxa elungisa imicabango yethu engahlambulukanga, uqonda kanye empandeni futhi abuye ayecupha emthethweni elithumi, ukubana ke yiyo esithungamela ukubana ke sibe lemicabango ehlambulukileyo. Siyabonga bafundisi. Ake sikhangeleni amasiko, isikhathi ngani sesihamba. Amasiko anga kumbe imikhuba yabantu, kungenzakala yini ukuthi yephule imithetho? UJesu wathini ngakho lokho? Siyabonga. Nxa sikhangela kuMakho ngu-7 laphana, ivesi ngelika-7 sisiya ku-13, uJesu uthi yena bangikhonza ngeze, befundisa imfundiso eziyimilayo yabantu. Liyekela umlayo kaNkulunkulu, libambe isiko labantu. Engxe singaqala sichasise khonapho singakayi phambili. Sasibone kwezinye izikhathi abanye abantu empilweni lapha bayaqakathekisa lokho abakubonayo bona, kumbe abakufunayo bona, kumbe amasiko abadala, kumbe ababoni ngathi bona kulula kubo. Kodwa uJesu uthi nxa sesibuye endabeni zokukhonza, kasithathi siko eliphikisana lomlayo kaNkulunkulu kube yilo esima ngalo. Hayi, uJesu uthi kakuvumi ukuthi isiko lithathe indawo yomlayo kabani? KaNkulunkulu. Ibisisiya phambili ithi yona, wasesithi kubo, ngembala liyayekela umlayo kaNkulunkulu ukuba lilondoloze isiko lenu, ngoba uMosi wathi, hlonipha uyihlo lonyoko, lokuthi okhuluma kubi ngoyise ingabe ngonina kafe lokufa. Kodwa lina lithi, aluba umuntu esithi kuyise ingabe kunina, lokho obungasizwa ngakho yimi likhobani, okuyikuthi umnikelo, kalisamvumeli ukwenzela uyise ingabe unina ulutho. Lenza ize ilizwi likaNkulunkulu ngesiko lenu lemvelo, lokuningi okunjalo liyakwenza. Sesitshengisa isibonelo lapha ukuthi umthetho wesi-5 uthi wona hlonipha uyihlo lonyoko. So uJesu lo okhulumayo. Yeah, nguJesu okhulumayo. So lapha amaJuda bona babe sebesithi hayi, kwakulo mthetho okuthiwa yikhobhani, yikho okuthiwa likhobani la, ukuthi babehambisa omunye umnikelo etshetshi wesiko labo. So bona babe sebesithi umzali wabo nxa esedinga, singathi kumbe udinga ichukela kumbe kusekhaya, Athi khobani umzali udinga ukuncediswa, yena athi khobani. Ye, yena athi khobani, ah, vele akusela lutho. So uJesu lapho uthi hayi, lina seliyekele umlando wenu wokuhlonipha abazali ngokubasiza ngenxa yesiko lenu lekhobani. Ikhobani le babesenzani, mfundisi, ngamafitshane? Ikhobani le babethatha imali, enye imali bayihambise etshetshi. Basebesala bengela mali yokunceda abazali. Ye, bathi ngumnikelo. Bephule umthetho wesihlanu othi hlonipha uyihlo lonyoko. Yes, ikhobani kwakungumnikelo vele owabo ongekho ngaphi eBhayibhilini, kulisiko labo nje. Babe sebesithi ha, sengihambise etshetshi badala, lani liyabona, akusuka ngisela mali yokwenze njani? Yokunceda Yokulisiza. abazali. Yes. Ah, sokumele siyefika emaphethelweni. UJesu yena ngomthetho wathini yena ngokwakhe uJesu? Siyabonga, mfundisi. Sizafunda kuJohane ngu-15, ivesi lingelika 10. IBhayibheli lithi lona, uba ligcina imilayo yami, liza kuhlala othandweni lwami, njengalokhu lami ngigcinile imilayo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. NguJesu okhuluma la amazwi, engithemba ukuthi acacile ukuthi kakula ngitsho le tradition engedlula umlayo kaNkulunkulu. Abe sesithi yena ke futhi kuJohane ngu-14 khonaphana, ivesi ngelika 15, uthi yena ke, uba lingithanda, liza kugcina imilayo yami. Ngamanye amazwi ke, lathi nxa simthanda, sisithi siyamthanda uNkulunkulu, siyamthanda uJesu, kumele silandele imilayo yakhe njengoba ke injalo, kugoqela imithetho elithumi njengoba ke injalo. Yena uJesu ngokwakhe wayigcina. Yena wayigcina, yikho ehlala ethandweni likaBaba. Singakaphethi, bafundisi, ngifuna sikhangele indaba ekhanya igcwele eBhayibhilini lapha. Indaba le, balaleli, indaba yesikhulu. Insizwa enothile. Insizwa enothileyo, insizwa enothileyo. Siphinde sikhangele legqwetha, ukuthi bona laba abantu uJesu nxa ekhuluma labo ngomthetho kuthiwani. Ake sithini ngamafitshane? UMakho ukhuluma ngaye, uMathewu ukhuluma ngaye, uLuka laye ukhuluma ngaye, kodwa sizabala le yegqwetha ekuLuka ngu-10 25 lo-26. Sithi ngamafitshane nje, bafundisi, sibambe isikhathi sethu. Siyabonga. UMakho ngu-10, ah, singafunda kuMakho ngu-10 verse ngu-17 sisiya ku-22. Kodwa ngizafunda mina u-19. Insizwa enothileyo yabuza kuJesu ukuthi ngenze njani, mfundisi olungileyo, ngenze njani uze ngingene embusweni? UJesu wathi, uyayazi imilayo, nguvesi 19, ethi ungabulali, ungafebi, ungebi, ungafakazi amanga, ungadlelezeli, hlonipha uyihlo lonyoko. So lapho uJesu siyabona ukuthi uqamba imithetho engusikisi ekhuluma ngokudlelana labo bani, labomakhelwane. Ecaphuna khona. Caphuna khona kanye emithethweni elithumi. So uJesu kazange afundise ukuthi imithetho elithumi ayisasebenzi, kodwa nguye okhuluma ngayo lapho ukuthi imithetho uyayazi, ndoda. Yeah. Ithini? Ithini? Abe seyiqamba, ungabulali, ungafiki, umbisela khona ngale emithethweni elithumi. So uJesu kazange athi imithetho elithumi ayisasebenzi, kodwa wakhuthaza ukuthi igcinwe njengobufakazi bokusindiswa komuntu kumbe bothando lomuntu kuNkulunkulu lakwabanye abantu. Enxa imfundisi khonapho, singakayi umfundisi uCK, wohle uqede ngendaba kaloya. Ngithanda igqwetha lapha, isazi umthetho. Siyabonga. Igqwetha ULuka ngokwalo. ngu-10. Ye, igqwetha ngokwalo. ULuka ngu-10. Ithini igqwetha la? ULuka ngu-10 lapha. Wothi ngiyifunde, abe sekhuluma laphana. Ithi yona ke, kwasokusukuma isazimlayo simlinga sisithi, mfundisi, ngizakwenza njani ukuze ngidle ilifa lokuphila okungapheliyo na? Wathi kuso, kulotshweni emlayweni? Ufunda kanjani na? Saphendula sathi, wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke langomphefumulo wakho wonke langamandla akho wonke ah. langengqondo yakho yonke mm. eh lo makhelwane wakho njengalokho uzithanda wena yeah. Verse 28 wathi kuso uphendule kuhle yenza lokhu uza kuphila. Haleluya. Siyabonga. Hayi indoda le iyangithathekisa kakhulu. Ngoba ya esithi lawyer. Ya yaphendula ngendlela ejulileyo. Kodwa kodwa ungakhangela kuhle lapha iyabuza kuJesu ithi yona ngicabanga ukuthi indoda le engcenye yayibona ngathi engcenye kuleyinye indlela eh. yokuzuza impilo engapheliyo. Eh kuthiwa yayimlinga. Eh yayimlinga. Eh. Ingathi iyamhlola hlole ngoba amaloya athi ngabantu abafundileyo. So indoda le ithi ngenze njani ukuthi ngizuze ilifa lokuphila. UJesu kamtshela into entsha. Uyamtshela indoda wena uyakwazi emlayweni kulotshweni ubala njani eh ufunda njani mhm. Abe sisithi wothanda inkosi uNkulunkulu wakho sibisela ngale futhi emazwini kaJesu mhm. Athi wothanda uNkulunkulu ngamandla akho wonke eh. Uthanda umakhelwane njengoba unjani uzithanda so kufinqwa futhi imilayo enjani elithumi ukuthanda uNkulunkulu lokuthanda umakhelwane abe sithi yenza lokho uzawuphila uzaphila ya ya hayi siyabonga mfundisi sike Siyabonga mfundisi eh. Ungananzelela lanxa singafunda la kuMathewu laphana indawo efananayo ensizwe enothileyo. Mathewu inxa ungayiqambi uMathewu ngu-19 ivesi ngelika 16 kusiya kwelika 30 lizananzelela ukuthi isazimthetho le insizwe enothileyo leyi yena waye i-theoretical part yomthetho waye wayewazi kodwa ke okwakungekho eh i-practical so uJesu abe semtshela ukuthi njengoba ke usithi ugcinile umthetho lo kusukisela ebutsheni bakho kuze kube khathesi hamba uyenakakela abayanga labampofu yiyo i-practical uJesu adinga ukuthi emthethweni kumele sithi nxa umlimi esibusisile sinakakele lalabo ababengabusiswanga ngendlela esibusiswe ngayo yokuveza uthando komunye wakho umakhelwane wakho. So ngenye indlela uJesu wamnika indlela yokuthi ukuphila hayi khona ukwazi nje amabala kodwa ukuphila umele uphile bana kutshona. Yes. Bafundisi siyabonga kakhulu ithuba, balaleli siyabonga kakhulu ithuba esibe lalo bekuyikuthi siqale lani kutshengisa ukuthi uJesu wawugcina umthetho lathi nxa simthanda uJesu sizawugcina umthetho wakhe. Kasidibane njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo kundawo efananayo. Inombolo zocingo ngizaziphinda njalo 0718 444 196 0718 444 196 078 620 4000 078 620 4000. Sithanda ukubonga, sidibane njalo kuviki elizayo ngesikhathi esifananayo. Inkosi ibe lani. Siyabonga.